Sekudlule inkosi yamagcokama emhlabeni emva kwengozi ke yemoto ke ephuthuma emcimbini ke lapha na ke bukade ose-Richards Bay. Lesihlava lelifa elimnyama lishaqise kakhulu abantu abaningi einkundleni zokuxhumana. Abanye abantu abakholwa ikakhulukazi ke ozakwabo abakhona endimeni kaMaskandi ke singabala kubo Omroza bakhala ngokuthi ke mhlawumbe iyiphupho yonke lento. Lesagameko senzeke nje kanje njengoba ke lo mculo kaMaskandi ke beyingxenye ke yalomcimbi ke bulapha na ke endaweni ke yase-Richards Bay. Abantu abaningi bafowethu bayakhala kakhulu ukuthi kanti kwenzakaleni kule ndima kaMaskandi, kwenzakalani uma abantu behamba kanje. Bafowethu zibhlungu lezi ndaba, zibhlungu lezi ndaba. Ukudlula kwenkosi yamagcokama ke lapha na ke insizwa bidume ngoshuni wayo wodwa emculweni kaMaskandi ongafani nowamuntu. Ethemi uthatha lo shuni yawubeka kwelinye izinga. Isencane lensizwa idabuka lapha na ke endaweni ke yasemsinga. Namhlanje kukhulunywa indaba ezibhlungu egama layo ukuthi ayisekho emhlabeni. Abaningi ke bathi ayiphumule ngokuthula, abanye abakakholwa. Kusebhlungu kakhulu enhlizweni zabantu. Asazi noma kuyodlula nilokho, kodwa ke siyafisa nomndeni wakho ukuthi ududuzeke ihlobo nabangani nabalandeli bomculo kaMaskandi nabalandeli bomculo wonkana nje jikelele nabanye abaculi engathi bangaduduzeka bafowethu kulesimo esibhlungu kanje. Kodwa siqinisekisiwe imbiko ukuthi ke lensizwa ayisekho emhlabeni, ishonele khona ke endaweni ke yesigameko la khona kwenzeke khona ke ingozi. Bafowethu siyobuye sidibane kwezinye.